Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba khona phakathi kwenu. Impela mkhulu oSimakade. Ngiyaxolisa phazama. Kuba lento nje efikayo, kodwa-ke siyadlula lapho, siyanibingelela abancane egameni leNkosi. Umama Sibandeke lo yenzela umusa nje ngingilutho. uNkulunkulu wangithanda, ngiyize wangazi, ngiwuthule, wangenza umuntu. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngalokho. Ngike ngahlangana nomunye untombazana wathi ngeke ngize ekusindisweni ngoba ngisehluleki. Sizehluleki bazalwane, kodwa kubiza ukuthi wazi ukuthi uyabhala. Uma ngabe umuntu ostrong, like uma ngabe uhlaselwa nje ezweni, ubona umuntu ongathi uyisigora, ugijimela kuyena ngithi. So noma ngabe-ke uyahlaseleka emoyeni, sinesigora sethu singuJesu Kristu esibalekela kuso. So ningesabi bantwana bami, wozani uJesu ngoba uyisigora. Angithi uma usufike kuye uphephile. Ngizosho njalo nje itheni ngizobingelela uJesu Kristu inkosi.